Kuliqiniso eliphindaphindiwe ukuthi impela kazweli phansi. Balaleli, ngixolise kwabanezihliziyo ezisheshayo ukuzwela. Lo mdlalo ugxile kakhulu ekuvezeni izigemegeme zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane, phecelezi inzalabantu. Inhloso yalo mdlalo ukuvula ingqondo zabantu, okakhulukazi abantu besilisa, ukuthi kumele bawaqhakambise amalungelo abantu besifazane. Lo mdlalo ubhale waphinde wahumusha uLindokuhle Ngcobo. Isiqephu sokuqala somdlalo othi kaziweli phansi. Emndenini wakwaSibiya sekwavalwa ngehlahla, abaningi sebashona, sekuhlala isalukwazi kanye nabazukulu bazo abathathu, amantombazanyana amabili asethe ukukhulakhula kanye nomfalo yedwa. Njalo bese kushaya ihora lesithathu bebuya esikoleni, basuke bejahe ukuyosiza isalukwazi sabo. Emva kwezinsukwana bavakashela ngumalume wabo osekade abhunguka, kanti usobaba lona ufihle induku emqubeni ukuthi usephelele ngumsebenzi, izinto azimhambelanga kahle la wehlanganisa khona ukuthi akhosele futhi aphinde alale